Ngiyabingelela kunina babukeli emakhaya. Phinde nginamukele ku Durban Network Sports Avenue igama usithokoziswa kaNtshangase. Ngihambi ngedwa namhlanje, ngihamba nomengameli uPresident uqobo lwakhe wabalandeli beKaizer Chiefs kwaZulu Natal, uMr Sikelela Mahaye. Mengameli, welcome. Mkazi ngiyabingelela. Ngibingelela kubo bonke kodwa isizwe sikaMthaniya sikaMageba. Nami njengomengameli wabo abathandi bezemidlalo. Ngithi sanibonana. Ngiyajabula ukuba nawe namhlanje. Hayi Nginakho nje ukubona uthi shwe lapha, hayi ngiyakuzwa ukuthi ngikhulumisa okamengameli phela ke. Ngiyaphoqa. Umengameli ukhuluma kanjalo ke. Akatholi, akaqobi uyavela. Naphi uyavela. Injalo indaba. Kumele ufane nomfana oqoba inyama nje. Kube kuwena umnikazi wesithembu. Kube kuwona umnikazi wesithembu. Yeah. Mengameli ke iKaizer Chiefs iphumile knockout fixture. iKaizer Chiefs izobhekana neStellis. Siyazi ke sonke ukuthi Stellenbosch akusithi imelula ikakhulukazi kuma cup games. Isikakhulukazi mayizobhekana namaSoweto Giants, Mamelodi Sundowns, i-team ejolo kuwa uthi lawo ma team wanikeza inkinga kakhulu. Siphuma ku MTN8 Final Cup sibonile iStellis izlana neOrlando Pirates. Nawe igame ephele yaze phela ku extra time. Kwakuthi vele kufanele ukuthi oyedwa adlulele phambili omunye aqhukula icup omunye kuba ukuthi ke angisakhumbuli kahle ukuthi kwakuyinini iChiefs idlala khona mhlawumbe ifinal neStellis. Mawubuka ngokwenze ukuphuma kwale fixture ungayihlaziya uthini ngokuyibona kwakho? Ngiyahlekisa lena. Yazi into ehlekisayo iyodwa ukuthi iKaizer Chiefs abantu abaningi bayifanisa namanye amaqembu you akuyona i-team lena ongakwazi ukuyiqagela ukuthi i-team enjani. Abanye bathi hayi Stellis Daily Bread what mina ngisho kanjalo Stellis siyadlala. Yes. Futhi ke mazidlane Chiefs nazo suke siyimarketha ngoba badlala ne-team enkulu. So kumele bayimarkethe. Babuka umhlaba wonke basuke bazi ukuthi iChiefs phela ayibuke eSouth Africa kuphela. Futhi iChiefs ngakuyibona ungena DStv you need to pay. Lo umuntu okuyilevel yeaffordability uzobuka iChiefs. Akuyona le ukuthi uzovula ichannel ntontoni kamzala wakho lapho umzala wakho ungene ku YouTube nawe ngena kuyena. Ibukwa nje udede nje. I-team efaka imali umnotho wendlela esimanga. Xakile. So iStellis mina ngibona kuyi-team ezosinikeza inkinga ngomdlalo. Kodwa when it comes to ama-scoring opportunities sekuyosebenza ilakhe nakuthina ngoba score nathi. This time around asikabi nabo target man unless omayo bazobe sebe featured o Igadora sebe featured. Angifuni ukubala kaningi ngoba uzosuka ukuthi ngiyakusabisa kanti cha ama signings avela khona. The time isabala abantu babethu yasabisa iChiefs ngasayini ifuna ama free agent kuphela. Sisho sithi hayi nina nilambela kuthina nina ngivele nifuna imali nani eningenazo. Uyabona nje yabona mina mangakutshela indaba yeChiefs mfethu usizi lodwa. Le team isazobabisa abantu abaningi. Nabantu nje abasazozila ukubona umuntu weKaizer Chiefs. Umbala nje uthi iKaizer Chiefs azobabhora ngoba kusazoba mnandi. Ngiyakuzwa President mawusho njalo ukuthi mhlawumbe uchaza ukuthi ngamanye amazwi isezonika abantu abaningi inkinga kodwa hayi ukuthi izoqala ngeStellis cha. Izobe ingaqala enye yegame le kumele si-expect ukuthi ibe u50-50 Chiefs neStellis. Sihlezi ku50-50. Siwina nje ngegoli noma ngamagoli amabili. Akuvamisile ukuthi siwine udede kweStellis. Ngiqale kahle kakhulu uqala kwesizini. Yes. Nawawina I think your first 3 games. Nawawina kahle. Yeah. Kodwa ke manje sesikubonile emva kwalokho against isikukhuni la sengiguqise khona ngamagoli amathathu kwelilodwa. Nahamba nayo kwiCAF nakhona nafike naguqa ngelilodwa. Njengoba uqeda ukusho ukuthi kusazoba nenkinga nisazobuyisa le yanto siyibona uqala kwesizini noma mhlambe kukhona kusane. No ayihambile into yokuqala kwesizini ikhona. Thina siyadlala. Ilaki lapha kule team ile yase Africa sibe nama opportunities amanga. Besidlale kanjani pole position ithi ungena emapalesi ngene kangaka. You understand?
konakala akona ukuthi konakele. It's a matter of being unlucky at that time. Igame ibhola leyinhlanhla ibhola lifana exactly no Marshall. Ungayifaka zonke inamba noma wabhetshela onke ama team wazi ukuthi leyidlala kanjani kodwa ngeke uwine if inhlanhla wena ingekho kuwena. Omunye ukhona owinile wafake wonke amesha. Uthi ulibuka everyday ibhola uyazi ukuthi ubani strong ukudlula bani strong ama substitute kuzongena abantu kodwa still ungawini. Ngoba you unlucky at that time. Chiefs it's a matter of like being unlucky ngoba ngisho nje. It's not that uthi ayidlali. Hayi ngabe udlala ngami. Yini efuna ukubhifa lapha lapha Kaizer Chiefs ngoba ngisho ukuthi mina. Wonke ama team. Yini njengawo ama team. Yes, but ngizama ukuthini kuwena? Angelifail phansi lakhe lithi izoba khona i-challenge there and ngoba ngisho ukuthi kusamele introduce iGadora Mayo o Chislet hayi uzozuthi ngiyachomela angifuni ukuchomela angifuni ukubala ovele bhayi ngisabuka nje laba abantu bayatatalaza iseyindi league but iqiniso lithi kuzodingeka isibindi ucoach wethu udinga i-consistent sibe nayo into kuthiwa i-consistency in terms of having ischeme i-first 11 yakho. Mopo coach president. No, let's talk about Unabi because Unabi is not yet dismissed. Ayikafanele azwini. Ubekwe nje eceleni. Okay. Ukuthi yini laba ikhuluma naye. Mina ke kodwa njengo president ngiyazi ukuthi yini abayikhuluma. Ungaba nenkinga ukuhlebela kancane ngeke ngihlebele ngokutshela nje inkinga abanayo naye ileyo ukuthi u-inconsistent in terms of ukubophela abadlali. Ubophela laba buye na 5 abakade bamtshela even last season bamtshela ukuthi akazama kuba nescheme esodwa wathi uyabuilda this time as build sifuna ukuwina sine vision sifuna ukuthola ama trophy noma amabili noma eyodwa ubani onithathe Nedbank no wasithathela Nedbank kodwa ungabheka ischeme wayedlala ngaso wayedlala ngopule mode one way ngithi akhumbula upule mode wazoba i-play of the tournament kodwa umubuye uza ngapha PSL upule mode wayengadlali futhi ubedlala Nedbank kuphela ube nescheme esodwa ku Nedbank go and check kodwa umubheka iPSL ungena nescheme next week ungena nesinye next week ungena nesinye yilento emkhatha nani nathi thina abalandeli ebese ke ngoba iqembu iChiefs izikhulu zeChiefs ziyalalela zingabantu ziyakwazi usilalela ukuthi sikhala ngani ebese ziyamisa ziyolungisa leyo nkinga ngoba ngeke ikwazi ukuphambana nathi ngoba ziyazi ukuthi thina sifaka umnotho wa Kaizer Chiefs ilona qembu kuphela likwazi ukuvaluisha ini ama supporters lela sikhukhune njengamanje siku top of the table followed by Imamelodi Sundowns then it's Kaizer Chiefs ladies first so sibonile I think kwakumhla 16 Tuesday yes saguqisa ngo3 njengoba uhlukaniswe isikhukhune phakathi kwakhukhune Imamelodi Sundowns khona ithemba lokubuyela phezulu awuyitshela into ngazi khona enye isizini eyenzakele edlule nje hayi leya bekwenze iChiefs yashaya iSundowns kodwa still iChiefs ayizange ziyithathe league ngakhumbula nanga Tenshayo Nokovic iChiefs ayishaya iSundowns iphindelele lo njabulo Blom uyakhumbula beno lo mfana lo beyiphindelele iSundowns kodwa abayithathanga ini ileague ngizama ukuthi isikhukhune noma singashaya yabona abantu ade bethula isikhukhune esishaya iPirate bathulile sadlana neSundowns sadlana neChiefs namhlanje babuza thina usiworried kangasiphene kasigcinaphi kusho ukuthi kanti ileague it's about Kaizer Chiefs no it's about other teams 16 yes. So why ni panic manje no mase kushawa iChiefs kusho ukuthi senichofela iphi button no akuchoshwe button sekuphelile no akuphelile so ngizama ukuthini kuwena engakho ngithi ladies first yes kuseyile kakhulu lento isikhukhune nje ilento ye lento yakho uyayibona lento yafika le team le eyafika le iMagesi yenzani Magesi isasikhalini yayishaya kangaka iPirate last season no ngisho ukuthi iPirate yabona amagame amangaka iMagesi last season no sengisho ukuthi kodwa yagcina unumber bani iMagesi yenzani iMagesi yagcina unumber bani uthi yenzani iMagesi oliphathekayo mhlawumbe cha angikhulumi overall ukuthi yagcina akwengibeke ngayo icup leyo ngithi yagcina iwin icup yes envelope yesenzani kwileague azangenze lutho iPirate ishaya kangaka kwileague kaningi iPirate win amagame amangaka versus iMagesi but iMagesi yini namhlanje you understand ladies first laba bantu bazama ukuyitha ngiyakutshela ukuthi mina wonke umuntu uzama ukuyimarketha when ebhekene neKaizer Chiefs bebezama ukuyimarketha awuthi ngenhlanhla nangebhadi labo
babonakele beyithime engathi ngcono ngoba badlala neChiefs. That is why today ubuza ngeKaizer Chiefs. Yes. Ivele amanye amateam afuna lokho inhloso yayo ukuthi ayimarket against Kaizer Chiefs. Abese yanakeka. But isikhukhuna if ungakubuza nje isikhukhuna sidume ngani phela? Okwamanje hayi okwamanje sidume ngani isikhukhuna? Ngikhuluma ngehistory sidume ngani? Ngokwenza kahle. Sikhukhuna. Okwamanje currently. Sanikeza iPirate Nedbank isikhukhuna. Angikhona le Pitoli ususupport. Currently. Akhumbulisa iPirate wina ngeNedbank esandla ishaya ibhola lomfana lo ulotshe libeke esandleni. Bewina le awukhumbula kanti ubuka lephi ibhola iPirate kade iPirate yayiwina ngalendlela ewina ngayo. Right president. Kwakuyizi isikhukhune le. Uqiqu usaqhubeka. Akusele kakhulu ukuthi singakhuluma ngeleague. Kodwa mhlawumbe mawungasibeke esithombeni ukuthi ake sithi mhlambe kulomunye umhlaba wokuthi mhlambe manje sedlele 29 games. Yes. Ubona bani ku number 1 number 2? Ubani ozoya ku CAF Champions League? CAF. Yeah. Yilabo bavele bekhona manje. Champions League not Confederations. No. Ungayihlukanisi uthi Confederation ngoba uzama ukuba political. Phela umuntu oku CAF ukuba political space njengamanje. Pirate ni Sundowns. Phela ingane ayiqhamuka isima. Iyacathule besiyama. No. Yabona iChiefs ngoba ila ku CAF nje. Ila kumele iqale khona iyongena ku Champions. Chiefs iya ku Champions. Ngithi mina ngizwe kahle. iChiefs iya ku Champions. Ngifuna 1 no 2. Abantu abazoya 29 games. Abantu abazoya iPirate neChiefs. Not Sundowns. Hayi Sundowns no. CAF Confed? Iyangena Sundowns. Sundowns. Kodwa isikhukhuna sizobe si nowhere to be found. Nowhere to be found. I know. Sento esikhashana. Hayi ngeke ngikutshela ladies first. Isikhukhuna soba la ku number 6 number 5. Ungibuza. Okay. Prediction yami. Angisho ukuthi ngikhulumela ibandla. Okay. iChiefs ngeke ngikufihle futhi ngesi we can't take anything away from Chiefs okwamanje. Dlala kahle kakhulu. Fanele vele. With the new signings yakhanyisa Mawo and we're hoping to see him today against Galants. Emidlalweni wabo namhlanje angazi umdlalo wabo oqala ku season facing against each other. Yeah. Yes, ne Galants. Yes. Ulindeleni? No. If bengam introducer, ayeke into engilindele ukuyibona njengokuthi ayiveze yena njengomdlali okwazi ukufukuza alwele. Khona into yake yasho coach we squad ngokhanyisa Mayo. Lo baba lo. Okay Bruce, yes. Ngoba la baba ukhuluma iqiniso kodwa noma singalithandi. Noma esetshenziswa ilaba abahlakaniphile oPirate. Ngoba usephenduka eagent yePirate. Umkhelele sekuyena umnikazi weSafa manje usehambe olanda abadlali. Umkhelele siphela siyambona hayi ukuthi asiyambona umkhelele ukuthi umkhelele usebenzisa opportunity yePirate uyiphendlela isikhundla ukuthi umephelele umsebenzi kaSafa abizwe kuyiPirate ngoba vele la suka khona ingakho uthola lo mfana ubani lo mfana istriker seni lesi Makhopho yeka njeke lo Makhopho uyibonus khona lo umunye omncane ubani Mabasa hayi khona lokho okuncane kunomfukeni lokho uRadio Pan kwakudlala imidlalo emingaka ngaphambi ukuthi ngene lapho kuyibafana wayengadlalanga 2 games no ku Pirate wayedlala imidlalo emingaka aqualify ungena kuyibafana wayengadlalanga 2 games waku 2 games Pirate yes yona criteria le criteria ungena kuyibafana 2 games ubona kwakho ngithi mina criteria yebafana 2 games akusiyona criteria yes wangena bamsebenza wasebenza kulungile njengamanje bangaka abadlali bePirate la why ungathi bangakabe Sundowns cha baya kube Sundowns ba deserve ba ama champions kulandelana iPirates asiyona ama champions MTN 8 kulandelana MTN 8 akuyona ileague akuyona ileague idlala amaqembu amangaka u8 kunina ke mangaka amaqembu mangaka amagame MTN 8 8 how many games 4 okay khona manje uzobuza ungitshela ukuthi ikhaphe 10 mina ngizokutshela ngekhofa cup engidlalela 1 day mina ngiwina izumbulu ngifuna nayiwina level amabit Kufa Cup sayiwina no level amabit Kufa niwinile le UEFA FIFA sayiwina no level amabit Toyota le isisponsor leso niwinile le asisiwinanga leso sasisixoxile ngoba sasinama visitor siwanikeza into yawo lalela akuzona zonke izisponsor engacreatewa yithi iwino yithini into enjani le ungafika umeme umuntu wena uhlabile uphinde umnika inyama ungamniki njalo inyama yokuhamba okwazi with the likes of Daniel Msendami uMonde Mphambaniso nondaba ithethwa Ndlondlo ozobhekana nabo namhlanje score prediction
Mhlamba singayi ngokuthi hayi ngiyikhosi mina. Ake sibheke leli side legalance. Na uNdlondo phela wasala kulabafana uMark ababeza kweChiefs. Wayefisa ukuya kweChiefs. Uzodlala ngoba usafuna simbona. Uyazi futhi usenale timing yokuthi iChiefs ikulandela even after I give up. Yodwa iteam lengagcina 7 years ikufuna. Izigcina ikutholile after 7 years Kaizer Chiefs. Ikhona uMayo nje useqeda amasiza amangaka semfu. Kwaze iCape Town City yathi ngeke ngamanife. Unginoma isinika uphi namhlanje. Understand? Just now uNdlondo uzobelwela ukufa nokuphika. Asiphiki ibhola. Kodwa iChiefs namhlanje iyadlula. Prediction score. So dlula ngo-1-0. Sadlula 1-0. Sadlula. Okay. Niwina iNedbank Cup. Nahlula iPirates Mabhida. After namagqubu I think 9-10 years ago. 10 years. Yes. Bese nama new signings amahle kakhulu. Yeah. Ninokukhanyisa mayo cabanga nje. Sawina 7 million odd. Sesayina abantu abawu12. Nino Luke Batman. Ngabe mhlawumbe lama signings nifuna ukuqhubeka nomgqiqo wama cups? No, nansi njesibhekene na esibheke kuyo njengamanje iCarling then kube neNedbank. Yazi iqiniso lithini? Wona umgqiqo lo nifuna ukuthi abadlali kwiChiefs abalandela ama cup. Kodwa balandela injabulo. Sebebonile ukuthi noma ungadlala kuSundowns noma ungadlala kuphi injabulo ikhosi mfethu noma ungathini othisha abafundisa injabulo phela wena president ifika makunama cups ngeke ujabule ungekho iCups ujabulela yini wakwamuza umdlalo othi ufuna ukushiya iChiefs and ufuna ukuhamba bakhona noma ngeke ngibasho ubalo wena angithandi wathi nje ufuna yabo kuyimanje thina namhlanje ngithi uzwile ukuthi kwisiwelele silone uzwane safaka sanobani namashiyana yes umashiyane kunini sithi samlona wayengakhala ethi angamana angaholi ucela ukuhlala kwiChiefs azange kusukuzo umashiyane ngoba kade kuvala isizini besisemlona umashiyane kwiStellenbosch akabuyanga akashonga ukuthi no uyacela akamana ehliswele umholo ucela ukuhlala kwiChiefs iChiefs enye indawo liyana akuyona lento oyicabangayo uyabona ukhanyisa mayo usazokutshela ifile ukuthi uyaqala ukuhlala endaweni enje emhlabeni qala nga uyazi ukuthi uPitso Mosimane efike neAlala waphumela obalo wokuqala ukuthi uyaqala unyathela ufisa ingane yakhe iyodlalela iChiefs ngoba idlala ibhola wayilanda kwiSuperSport ayikho kwiChiefs njengamanje ayidlali kwiChiefs kaPitso wathi uyaqala ukubona ama facilities anje indawo environment ivillage esezingeni lomhlaba hayi usitshela labantu abahamba rentele emafleti nogogo nonkolo amafleti amadala kade agoduka abantu hamba abuza ukuthi ulokho ethi sikamaminzela kodwa umufika akho nje indlu yomdlala uma asihlala asilalela ibheji lapha kaChiefs thina sidlalela ukuphila uyabenza uthi kuzwa kahle ngokwakho ake sithi ke umqeqeshi ke lo ucoach Nezwi Nabi ake sithi mhlambe akasabuyi ngokufisa kwakho ngafisa ukuthi isayine semuphi umqeqeshi uPitso nomurulana sebene experience ase-Africa ye champions nathi vele sifuna ubuyela manje ku champions sikelela kuthiwa nifuna lo wePirates since exoshiwe uJose thina kunama hebezi asonjalo akuwona ningadideki abantu bayamaketha uma befunela abantu umsebenzi bayamaketha ngeChiefs Chiefs ayikaza wayizi Chiefs wayizi Paula ngale yamuntu but sikwiChiefs thina nali page leChiefs umuntu ufuna ngizokushiyela lona nginika indaba zonke everyday njengoba zinjalo fan expectations moving forward yini nibhekile any expectile kule season nje kwiChiefs thina esi expect kakhulu combination yama players ukuthi ajele sikwazi ukuthi sinama strikers angaka sine midfielder angaka sinama defender angaka amika ubani umlando omatoho omashamite umlando Morgan Gold umlando omdala oChiseve obani siwazi esikhungwane sazi ofeng makuwa kwakukhona bani eswini striker kwakukhona bani oDaniel Matsawu obani so iChiefs indawo esephomlatedi iChiefs indala bothi emapika bona oMax Maponyana lapho ngoba uma ufuna ukuduma yaka eKaizer William Shongwe bona goalkeeper lapho sizama ukuthini ke kuwena ke ngizama ukuthi uma singase sijele sibe isquad esinjalo siyoqopha umlando isquad esobe sibhalwe eziphepheni zamatshe ukuthi iChiefs yake yadlalelwa wobani ngoba iChiefs uyabona lapho ungena village
inendawo egcina khona izikwati zawo zonyaka season. Uma singena lapha evideo siyobuka ama trophy ongakaze wena wabona. Esithi masikhazela ngawo uthi uyabona nawe kusangane ikhanda uyitshela ukuthi hey laba bantu sebeka babamba iWorld Cup. Kanti cha ama trophies asathi I have value at that time and I have valued more than le value yamanje. Ngoba that time iRwanda uyazi efethu konke ngifuna ukuthintela yona ngiphuthuma. Sinabadlali thina lapha kwa Kaizer Chiefs abafana no Lucas Hadebe abafana no Dr Khumalo. Insika. Manje president nathi abaleke kakhulu ngexolisa nje ukuqhamuka. Usamention nje indaba yama Cubs ukuthi ay available at that time. Kodwa khona le shodayo. Yiphi eshodayo? Yiphi? The Star one. Star. Yeah. Usichathanisa nasiphi na yiphi team? Sengisho ukuthi khona le shodayo. Yiphi team enkulu? Yiphi team ene Star eSouth Africa? Ilawo amabili. Yiphi na yiphi? Sundowns and Orlando Pirates. Sithola kanjani Star? Angithi mele win CAF. Win CAF. Yes. Uma uqeda win CAF win emva kwenzani? Hayi win imidlalo. Win CAF ke. Uma ukade win ini? CAF. Imidlalo ngithi. Win imidlalo kule competition yakhe iCAF ngithi. Angithi ke president ngabe walk amaqembu 16 ku Betway anaso kube sitholakala kalula. No, ku right. When you putting that thing on the test to say kalula. No, asingayibalekeli. Ngilandela amazwi akho mawuthi wena. Angisho ukuthi mina kunama valuable Cubs akhona lapha engathi mangiya khona ngwafika. Sengithi mina lami lithi. Akungikutsheleke. Khona le yodwa eshodayo president. Uyabona le CAF esikuyona thina sayiwina. Uqala yona team kuphele naye eSouth Africa. Angithi ke mina ngithi ngizama ukutshela ukuthi nathi khona sinakho neni ngenawo. Angithi ke wait ke sesiya kuyi champions le yakho ezosinika ini manje Star. Uyangizwa ukuthi ngithini? Yes. I-value yalesa Star seParis sasemalini sasingawona 180,000. Imana ke ngifuna ukuthi i-value ye-Star sasingawona 180,000 na. Ngasaza sibile khona imali. Kuba yini abadlala la sasito Gavin Lane obani opapi khona bashonanga sebephatha o2 way red obeka security. Ba yini? Ani nani kube ninaso ngabe sethi ba yini osibani bani? Umgubano mahedle. Ungakoralela goli. Utakulwa yini? Akade ulwa oBetway no SuperSport. Mana president imsiza ngani Pirate yami owayinika iStar ngithi mina phela ngizama ukutshela ngeChiefs mina okhungwane ukuthi abayanga ngisho emazwe ko Europe kodwa banemisi bagane abanabafana ngiyakuzwa lo right bane-value wait ngithi mina lesi Star sakho ngisibeka kwi-scale ukuze ngibone i-value ukuthi thini ngeke unginike iStar mina iStar sika 8 rand usihlanganise no 80 million lalela la sengibuya ngizwa iSundowns yabona iSundowns ngithe mina kuwena umuntu owina iStar akaqualify yini ngama game ngokuwina ama game qualify ngama game Sundowns ngephuthu mangakutshela ukuthi yabuya la our time wathiwa ibuyele emuva ayinaso ngithi mina kuwena ngabe ngephuthu mangathi yahlulwa yabuya ngithi mina ngithi kuwena president ayinaso na ngizokutshela ukuba naso kwakho ngizokuchazela leyo ngithi ngikhaza sona ngoba sikhona angichazi ngoba sikhona ngithi mina kuwena basithola kanjani uthe wena ama game ngithi mina babuyanga yini beshayiwe beza la eOR Tambo nini bedlale iStar kanti siphuma apha ayakakhumbule mfowethu ngicela ungiphendule ayibuyanga ni Sundowns ayibuyanga Sundowns la eOR Tambo kwathi ihluliwe cha phela yaba disqualified khona ufuna ukubuza lo mbuzo ayibuyanga yini airport na kunomuntu ongamithanga ama requirements onziphutha kufanele ngiza lapha ukuthi iSundowns yadliwa yabuya sayiwelcome eOR Star sayikhalisa isililo yangasithola sakhalile okwakhala uci wathi hey ngalelani ngabe nisageza thatha imali ibhano ibuyelana emuva khona sesimpucile ama point usibani udlale somdlalo ongafanele babuyela bafike bawina backdoor shinto yama backdoor of course isithola sabasithola basithole ngo backdoor mamela president ngisho mina into yala hayi manje wena ukhuluma yamanjeni akakhumbuli iSundowns iwina iStar namanga yini ukuthi kunomdlalo wayidlaliswe elinyizwe sikelela yabuyela yafika sikelela ngeno point ayiqualifyanga yona automatically inaso kodwa ibuyise ama point deducted mana president inaso sikelela yes siyakuvumela yes kunjalo vele Sundowns yaphuma yabuya njengoba uchaza kodwa ke iqiniso ukuthi ke
shuthi yayideserve ukuna ngoba ukube yayingadeserve ikhishiwe kanjani ubuyile usekhaya yawina kanjani uthi kanjani uhlulile yawina kanjani yadlula ngoba phela lo muntu wayeyinkinga wayezodlala wayesekhishiwe wayezowina lesita kwangena yona ngo backdoor angwakhishi team yayiqualifyile after futhi ayizowina kwathi uyidlalisa umdlalo wrong after lapho kodwa lo iSundowns yawina mangaka amagame yawadlala sikelela mangaka amagame yawadlala after ngipruveleke mina awu5 amagame yawadlala mana ngiprovele after leso stars khona sin stars eSundowns iyaphuma kodwa kuma final after ubackdoor manje qeda ukuphuma ku final ngiphendule uchaza ukuthi after that backdoor we-star khona esinye star asikho ngiyabonga iyalwa kodwa ngoba iyaphuma na kuma final iPirates ina star ayinalo ngathi mina iPirates naso kodwa iveli yaso 180,000 mana ke president ngase ngikhothela futhi ukubani wakora leli goal uJerry Skhosana yena kunamhlanje kubhlungu ukuthi akabenefit dudu lalela president mina njengami akayona ngisho legend etheni lapha kuPirates sibona uPumzo Manenze ube namagoli awu9 kuiPirates wazo ahambe u8 wamagoli overall kuthiwa uyena ohamba phambili Pumzo Manenze umuntu okuyena watakula iPirates maze umgubane mara hehle thina wayedla iKaizer Chiefs eshaw Brian Balo ekhwapheni etakula ini iPirates akayilutho kodwa ngizama ukukutshela ukuthi le team yenu le iscam kabani le yami angisaphothi phela yana iSundowns phela lokusiqashela ngesitashela ngesitasa thibo ngesemfundo no sosizakala isitasa ngeke sikhuluma phela bese sosiza ngani umkhokhobisi isitasa sikhokhobiswa eshushubisa hey yazi mina ngikutshela ushoda ngaso ke wena manje iwine i7 million owodwa uyakhumbula yakhumbula sisayinisa abadlali abangaka asiwu 4-5 bawu4 uzumona 4-5 bawu4 4-5 yabona umani president anginawo umona support lose mina abadlali bawu11 bawu5 bangaki sinisa bangaki bawu4 wena abadlali ngazi ba ushinga Chislet igador Mbalele bala phela kumele Mbalele wena president bunakazi Mbalele ustelisi sithathe ngaki ustelisi ngitshela awuhlangani 5 njalo u4 awudluli qhubeka phela bafike 11 baja adluli 11 ayidluli na ngilinda 11 Jesus sayilisi aba wobani that's it lalela ke tshela ingane ke ingane ka tshela mina yeah 1993 94 95 96 yeah iChiefs ile kwiCAF yo 93 singane ke manje yazi ibhola ithi 95 wow idlala iCAF mesithi yiphi futhi enye team la South Africa idlala iCAF uzothi wena Chiefs uzothi Sundowns Pirates bese wow so ingakho benestar la so wena why iChiefs ingenaso istar uzophendula uthini ngizoyiphendula ithi ayikaze lithola ithuba lokungena ngo backdoor no idlala lefika kufinal ayikazi ngikhumbula phela ukuthi no ku final besingenela straight nje siqondile nje futhi saphazamiseka ukuthi iChiefs yathatha inqumo engekho right zokukhoxisa uAthers 1 kwifinal ifaka uStuart Baxter ngegame yefinal secondly iChiefs yenza into ezwrong ukuthatha omaluleke uGeorge Maluleke imdadele yeSundowns yaba affect abadlali yonke lento so zikhona inqumo ezithathwa iTeam right kodwa egcineni zibe ne effect wrong you understand ngoba abantu bacabanga into yamanje baba short minded abantu kuthiwa abadlali babe right babezothi asinandaba noArthur asinaba sizodlalela ini iqembu kodwa bona baba worried ukuthi uArthur wethe besimthanda uyiphi yambuyisa iChiefs uArthur wayenzani yabo saba bluffed indaba kaArthur ukuthi wadlala kahle kuCAF kodwa igala sasingadlali kahle ngayo mase sibuya size ekhaya mokhuluma ama fact ngoba sabuya nama draw inqwaba sayiluza futhi unumber 1 we league go last time ukwakumela abadlali bakhonse bafocus ekutheni benze njani basiza iqembu right asibuye ke president eAfrica sibuye size la ekhaya njengomengameli ke uma ngabe kuukuthi mhlambe ke isinqumo sigcina ngokuphuma mhlambe sika mqeqeshi ucoach uNazruddin Nabi mhlambe kube ukuthi no akasabuyi iclub mhlambe sisayinisa omunye mhlambe ucoach ozohola leli qembu kungaba yimapi mhlambe ama setbacks angaba khona mhlambe would it affect the club negatively ayikho into enga affect ayikho ngoba khona abantu osephenduka ubaba kubona kodwa mina I don't think ukuthi ngaba khona much
Lamjidi ubesesebenzile ukuhlanganisa isquad sakhe. Hlanganisa nale bhola abadlalayo mina ibhola engilanda sokwazi ukulichaza. Inkinga yakhe ngoba ngitshela nje ama substitute wakhe. A late. Usubstitute a late. Secondly, igame ngathi akayiread. Akakwazi ukusubstitute exactly umuntu okumele aphume. Ukhipha omunye ngabe ukhipha omunye. Yabo nje uma ubheka kuyena usenza wahamba uMpontsana. Ubumazi kahle ukuthi uMpontsana akadlala. O else uma engenile vele ngeke ayiqede igame. Uphula mode intande ayiqedile kwayena igame. Akayiqedi noma ubesemthandathanda ngokuthi uyangena uyahlasela. Kodwa kunabadlali ocishwe ibuza ukuthi omsimango benzani. Icishe ongcobo benzani ngoba ungcobo ufike wadlala ngotshengisa ukuthi ufuna ukudlala uyalifuna ithuba lesibili. Na uMashiyana ufika wadlala ukuthi amabhada ukuthi uyadlala ku constituency ibhola kanti inhliziyo yakhe itshela ukuthi ngizokwenza ngizotshengisa ebese kwenzeka imistake. Mina lo coach ngimthandile ukuhlanganisa ibhola kodwa angiyithandanga iphilosophy yegame yakhe yokuthi ashintshe late aphinde futhi angalaleli abaphathi beqembu ukuthi sinikeze phela starting 11. Ayikho team ne team engenaso starting 11. Ayikho. So kuze kube manje angiyazi mina iChiefs ukuthi namhlanje izofaka ba. Sizini esibile efikile. Yes. Namhlanje angazi. Uma ungangibuza ukuthi ngiqala ukuzwa ngako ukuthi uMaya ngasangena. Ngizwile nasemaphepheni ukuthi uReady neChiefs ishito. Yathi uReady kodwa ukuthi uzongena ngempela angazi. Mhlazana sathola ucoach esimaziyo ukuthi ufaka bani afake basi. Lo coach mfethu. Mina ngisazi ngempela. Ngize ngidawuthe ngisho ukulimala ama injuries oDotley noMsimanga ukuthi ngempela basalimela noma basafuna ukumdlalela na. Because asikwazi kuba nabadlali abaqeda 3 seasons. iChiefs iyabakhokhela imali eshisiwe. Futhi iChiefs yabathatha bonke labadlali beho captain emathimini apho. Ngoba iChiefs ithatha iquality. Abantu babebona uvuci iChiefs ibilanda iquality. No, this season ngicabanga ukuthi inequality kakhulu. Kuna striker senu Dlodi Lilepo. Yeah. He's very good. No, naye babethu umtshengiseni Gcwensa lo. He's very good. Bethu umtshengiseni Gcwensa uzofela stage. Bethelela ngoba bembona eIceland. No, he's good. Ngabatsha bathi ufit lo mbhemu. Very He's not fat, he's slim but fit. Bahluleka ngoba akaze bahlangana nento okuthiwa ifit. Abayazi into okuthiwa ifit. Nedbank Cup last season. Uyayiphinda kule season? Isifiso sanoma ubani ukuthi aphinde owayekwenzile. Kodwa ngeke kuhambe ngeyifiso all the time. Mele wazi ukuthi ibhola it's about inconsistent ngoba kade ngitshela iconsistency mawuleke iconsistency ebholeni uyaphazamiseka uyaphuma. So kuyinhlanhla yePirate ukuthi nayo iphinda phinde ilokhu ngani iMTN kusho ukuthi focus ba consistent ukuthini siyayifuna le Darko Blues ingafela khona bangabi nezinto ke baba thina kuningi ukusasiphazamisa njengoba sisalwela ukuset up ischeme sethu esungqo starting 11 okwesibili kumele ubhele starting 11 sizomukeleka yini among ama players ukuthi mina sengihlele ebhantshini kade ngidlalisa umqeqeshi sekudlala bani ngizokwazi ukusupport amangena ama substitute ngizokwazi ukuqhamaza ngizokwazi ukumela ukuba supporta ngekwi grandstand you understand so izinto lezo kumele siyibheke isenzima indaba yeKaizer Chiefs ayizokuba lula kodwa thina sithi noma bayawina noma bayadliwa vele sihamba nabo ngoba ikhosi for life. Wow, like that. Lapha yaku le esibheke kuyona njengamanje ke iCup ye knockout. Ngabe president niyazibona lilapha ku final? Kambe nenye yama underdogs like Makesi njengoba kuyakwenza Telkom knockout. Telkom noma Black Label. Yes. Black Label. Yes. Yaze bafethu yasesidlalele kakhulu le nto le. Ayivele lo nto isponsor sethu thina siKaizer Chiefs amemi Pirate ngoba kade sasiyifaka iPirate eyintweni. Nesibona ni ku final this time. Thina ngoba ngisho ngithi thina imain focus yethu njengamanje akukhona ukuba kuyifinal. Kodwa imain focus yethu kuba nescheme. You understand? Singakujabulela ukuthi basheshe ba pick up ama pieces manje. Baze bafike kuyona ini final. Kodwa thina siKaizer Chiefs asifuna ukufika final isijika. Mase sifinal start cup. Isibhlungu indaba ke yeChiefs ngoba isuke singalele kubadlali. Isule emhlabe iSouth Africa yonke sikusivungama ifuna icup. Yabo? So le nto ifaka ipressure kamanye amaqembu ukweza ke sediniwe kakhulu bese siyawashaya. Njengo Pirate. Ngoba iChiefs le nto idala ukuthi iChiefs iyona team kuphela enomlando wokuthi yakhe iqembu lesizwe lakwazi ukuwina iAfrican Cup of Nation ngama best players eyayinawo. Yathandwa abantu bonke umhlaba mina ngiqala ukubona uma ngithenga ikani lika drink
ngithenge ukubhala uDr Khumalo ngithenge uBika Selaka noShuzi Moshewu uthenga uyabona uSean Bartlett waphinde wadla nama chips Chiefs kuningi nje lokho ke sekuJessica lo kwi marketing uNtswembi ngithi ule Morocco njengamanje Africa yona iCafe Flow uyena marketing wayo ebese ucaba usithatha kancane usithatha sokoparate ucaba thina sindlu kaGogo nasikhona kaGogo thina uyabona uma ngikutshela ithi fame leya ifame uJessica ngaba akekho le Africa kuyimanje kade kufike le qembu yini le qembu lapha eNaturena njengamanje elifike last week kude qembu lenivakashela yini lelifike iCAF qobo lwayo neFIFA balapha bazokwenza iresearch ngevillage ukuthi why kanje ithini inhloso yevillage ngeke sivakashelwe iCAF thina sivakashelwe iFIFA obezositshela ukuthi thina uhamba usifonisa wonke omamenzela lalela ke president ngicela ukuthi hayi bazodlala wena next time bayisa la abantu balapha next time kabuyeno woza studio no papa wawo kodwa ufuna ukukhuluma nani no papa wawo yey mawucabanga sikale mawubheka nje nizongena ku top 8 kodwa kule season asibheke singithi thina silwele kuba unumber 1 asilwele top 8 silwele number 1 no phela last season nibe ngaphandle kwe top 8 nijwayele vele ngaphandle ngoba besingalweli unumber 1 besilwele ukungena ku top 8 sangangena this time asilweli ukungena ku top 8 so top 8 ubonile ileague ubone so number 1 le ngalo kuzwa ngawo uMay usasekude okay kulungile sadlala amagame amangaki thina uMay ubalela ayisithuba winini uMay kasadlala amagame amangaki uMay winini amangaki ayisithuba bese wena ukuphi sadlala amangaki ningase nikhale ngaphandle ku top 8 kodwa thina ngenze you wish this season tin top 8 asiyithandazi thina siyakutshela thina ukuthi siyale ku CAF kwenzekeni ngokudlula siya ku CAF top 8 okudlule kwenza ngiyakutshela ukuthi iinconsistency ka coach ukushintsha izikimu kwalapho kumele abe neskimu esisodwa coach washintsha labo sadlala ngezikimu ezu5 emidlalweni ewu5 hangkhona check leyo nto leyo iyo le yasenza ukuthi silose awukwazi ukuthi kade sibabambe kahle la siya uyazi coach wethu uma uzobheka la season mesifike siwina igame eyodwa si draw 4 silose 1 sibuye sowina wona bese ngikwazi uya ngisho eMarshall ukutshela ukuthi yabo eMarshall siwina iChiefs namhlanje ungaloku ukuthi kusasa iyadliwa oyadowa ke manje obisidliwe 3 ngempela umuntu afika abuye nemali bese ibuka isystem yakho ukuthi hayi le phela umuntu ngisho ukuthi wenza kabi kodwa khona okufundekayo ngayo ukuthi yini le dala ukuthi enze kabi inconsistency if coach wethu wayengalungisa leyo nkinga namanje abiChiefs ayixoxi naye separate ngabe nje uyahlonipheka ngoba ucoach owaziwayo nomlando futhi ophethe abantu abazibhola right president sesivala ke ngicela uma ngabe mhlambe unawo mhlambe ongakufisa ukudlulisa kuma supporters eKaizer Chiefs mhlambe namazwi nje of encouragement ngithi phela mina angiyena upresident mina weKaizer Chiefs kahle upresident wama supporters wonke ebholeni futhi wena ntokazi kumele ngikutshela ukuthi leyo nto yenzeka during yona iNetbank leyo the time amathikiti eNetbank engatholakala itheku lonke ngoba ephinda futhi engatholakala sebengifonelile nalembo mbele bathi siyacela ungenelele amathikiti sebenzele into abayenze eThekwini siyakhumbula ukuthi eThekwini wena wangenelela ama supporters eThekwini lawa amayincosana azanikwe za 10,000 through ukuthi ngahamba ngayo ukukhuluma yilapha abantu abathi khona siyavuma osenzele ukukhulu ngoba besingatholanga ngisho elilodwa ithikiti you understand so nasambombela ngimenyiwe ukuthi hey awukhulumele ndaba nayi inkinga ngangimenyiwe kwiphana nakho sengishonelwe ke usisi wami bengekho walo mdlala ngiwubonanga mina wePirate nani ngizwile nje ungibuza ngawo wena nje umdlalo odumile ngezwe nje ngabantu kuthiwa bawine kuma penalty kwaphela lapho futhi ngawugcina lapho namanje ngisayibuza ngabe badlala ngempela wena wayibona leyo game yayikhona game wePirate yedla nani yedla nani ngeke ngabikho yedla nani Nestelisi yabo nje kuthatha isikhathi na ukucabanga ukuthi uyiChiefs nje ngoba uyazi uyadla nePirate ngoba i-team esukusiduma umhlaba wonke basi yawina kuma penalty M10 yawina kuphi hayi wina kuma penalty yawina extra time yabo ngiyadideka nami ngoba into igame engayinakanga kwasho ukuthi ngoba Pirates ingoba kusingayinaka defending champion yayisixoxiwe le yayisixoxiwe le asikhuluma iqiniso hayi umazi ukhoza phela no akukho ukhala umazi ukhoza
ubani ongakhona phela i-status njengoba nalawo Nedbank nje kwaxoxiwe awuyitshela kuyaxoxwa lapha ku-Pirate hayi bo president thina sabashaya kuxoxwa nanamhlanje they are grieving uma bebona thina babona i-Edem abasishayeli khona okwala uzobona into abazosigijimisa yona next season le usaxoxiswa ukuthi hayi ngoba sekuphela iminyaka akesizwe lo makhelwane thina ngeke kulunge that time kuphi khona bangeke phela umakhehleni bakhala isililo kuthiwa kwaxoxiwe abazi phela cabanga nkosami bathatha isi-alarm sika Jehova sidlala kahle kanje kumaZulu siyodinda isililo le kamabinza unemakhamsa mangaka sontsafika ku-Pirates siwe kumaZulu oba makhehlane but uyabo to be honest lawo makhapha mina ngiwajaja nge-life improvement yakhe udlalile uyazi uthini uyazi one day uthini uKarl Marx there is a philosophy yeah philosopher i-entropedia leya philosopher kuthiwa uKarl Marx ihlaziya kakhulu isimo sokuphila uyazi uthini uKarl Marx uthi uma ufuna ukudetermine i-growth yezwe noma ukuthuthuka kwesizwe uba umeja ngentuthuko yabantu besifazane kulelozwe from abantu besifazane kwakuthiwa akavume ukushayela imoto ngeke abe umsebenzi ngeke abe uthisha ngeke abe yiphoyisa hayi akasoze abe inkosi endaweni simele umuntu wesifazane thina ngeke abe umfundisi uthi musulibona ukuthuthuka uyobona njengamanje South Africa obani abaphethe ikhundla eziningi akubona abantu besifazane ngiza ukubuyisela back ukuthi mina intuthuko ngiyimeja ngama achievement akhe umuntu njengoKarl Marx angiyimeji ngokuthi udlalela iqembu lathuthuka kodwa wena unalutho because sengeke ngabona abantu bekhala ngaphansi kwebheji lePirate ani ngiyakutshela futhi ba ofakazi bami hamba babuze bonke ondulula bonke labadla ngena ama podcast abo babheke omabheno ondumisa bakhala inyembe ukuthi bagijima abaqeda into abayazi isiwasho base bebhubhile isiwasho emfundeni babhubhile isiwasho right president abanye baphihliza amaqanda kwemanje umukhamuka nje kuthiwa gadi inkuke okwena amaqanda akhe agoqe ngoba azophelela egroundini iPirate azophelela eground bawaphihliza onto abakayikhona bayishaya ngisho isifuba ivale mfana yabo nje umukhamuka uyisidudla nje manje sekuvuka kuthiwa hey akuyena lo iPirate idudla ihleli kahle la emphakathi ngenxa yamaqanda asikwazi kuba basolwa ngenxa yePirate siyithanda asikwazi phela i-team esiyithandayo asikwazi akakholeli inkosi hayi o2x ama-promising one way yabona i-team eyafika la yazo improve ibhola ngokuhola kodwa yahlulwa ifilosofi yebhola Sundowns yahlulwa uku-understand ukuthi ibhola is a social activity thing ibhola akuwona do or die akuliwa la so musu uhambe uyothenga bonke abadlali kuthiwa njani ngoba ublock amanye amaqembu ufuna ukuphumelela wedwa ufike kwenziwe njani musu kuyenza leyo into engabe uyayenza wena ngabe uxhasa yona ileague le ufaka imali eningi kwileague ebese usha umthetho ngemali yakho ifanele ukuthi icela abadlali basic salary yabiqali la lento nje ngicomplain ngayo mina ngi-understand yabona lento engitshela ngayo mina ngizokutshela manje kodwa uyize emva kweminyaka emibili emithathu isho omunye umuntu esho the same ukuthi i-idea right ngoba mina ngi-ideological most of the time mangikhuluma abantu abangiread mangisakhuluma kodwa after time uyathola ukuthi lo muntu wayeqonda ukuthini namanje bazodideka kodwa kutshela iqiniso iSundowns tweet now 100 billion akekho umsebenzi umdlalo wePSL ngoba ufana nesisebenzi une payslip futhi iChiefs yafika nama payslip oqala angifuni ukufika lapho uqala uthi hayi iChiefs kuphela yafika na payslip bonke labo bekade bethunywa la namanje basathunywa eStandard Bank kani uyasho nje lo mfana wePirate lo wayithi umbuyana ukuthi namanje wafa amaganisha emva kokuba ethunyelwe eStandard Bank wathiwa wawuthatha imoto abuya athatha umuzi uma seqedile sehamba wathiwa khona okwakho kalapha kubhilonga ekhaya no khokhela ikweletu wena wakhokhela ikweletu Chiefs ngeke izenza lo nonsense lokumdlala ngoba uya understand ukuthi lo muntu usuka kubo uzodlala nepayslip zosebenza ngisho ungcobo lo edefender Chiefs ogcine ekuswaloza ukusikhukhuna manje behamba ngeMercedes lapha kwiChiefs uyakhumbula NZ 600 NZ kwiChiefs ngoba obefike nesizini eyodwa ehamba ngeMercedes kwiChiefs ngoba impilo namanje kusenzeka kanjalo Ospencer babehamba ngamaMercedes lapha kwiChiefs wena cha iChiefs namanje umungena kwiChiefs usukuyazi ukuthi sefemini angisho ukuthi bakhona abekho abadlali abahola kancane kuyona
kodwa in a lifetime assurance. That is why mashiya nekhali nyembisi ukuhamba engafuni ukuhamba nathi simsupport. Somsupporta noma ekuyisiwelela umfana nithila azabuya improve ke simfisela okuhle abuye ngoba uzobe ebuyela kuphi emsebenzini wangempela. Hayi amatoho amapiece job lawani kwawona. If uMotsepe engathi nansi imali noma anyone ofunda iPSL athi nansi kodwa umgomo the minimum salary yabadlali ngoba labadlali singabakhulumeli sibe lokukhuluma ngezinto ezinhle abazenzayo kodwa singabakhulumeli bona kubhlungu they've got families. Ukuhlangana noRetson Mchichwa uhlangana noGavin Lane ngahlangana naye ngapha uyaza ngifuna ukusho ukuthi wayenzani ngapha komhlanga uyayizwa ukuthi ngithini ukuhlangana naye kuleso simo leso kodwa adlala yabo before yesterday ngibona uMark Fitch before yesterday ngibona uMark Fitch egibela ibhano yami ngangijabule kanjani ngimbona efala ama headset akhe edlalela umusic ekhulekile ngasho udla ama benefit of being a legend. You understand? Kuyisanza sibe mina kuwe umchawula nje Markfish, Lucas Hadebe, you understand? But ukubona umdlali ecela ulift kuwena, sijima naye emenzi, emlazi, ngijima naye emanzi imtoti edlala emakhehleni esiphingo. Akukho right lokho. Lo mdlali akenzanga lutho wrong. Kodwa iqiniso lithi abantu abamutilize are wrong in their own benefit. You understand? Not yena basebenzisa ukungazi kwakhe bathi uzovela ku TV uzothenga amaqembu aphesheya angamthenga kodwa aholutiki uMotsepe akabeke imali ebese ishayela umgomo iphele lento ade ngiyibona lapha engizwa ngendaba ku Richards Bay engizwa ngendaba ku Royal AM engizwa ngendaba wonke ama team ukuthi kulize nomdlalo osahola 7500 isarali kodwa udlala ku PSL angisho ukuthi khona i-team enze njalo kodwa kuvelile ngoba kuvela ngane nabe indaba benisifezela sinisitshengisa ukuthi kanti badlali bakhala kangaka nje ngithi bekubangwa abadlali abathatha ku Royal AM baya ku Arrows ila kuvela khona ama payment ngasikhethe vele ama payment lawa kushiya thina sine shame esicula kangaka siqabala njengamanje yoqabala sel Sundown ne Arrows kodwa ngiqabalesela umuntu ozohola 10,000 rand kodwa umnikazi weqembu mhlawumbe unikwe 5 million. So ibhlungu leyo nto le labadlali ngeke bakhulunyelwa abanye abantu ngaphandle ukuthi thina siphumele obalo siyaba supporta nemndeni yabo sifisa ukuyibona ithuthuka ngamandla noma ngezithukuthuku zethu. Uselapho ke president ukhuluma into engithinta kakhulu engeke ngayisethu kuyithinta kakhulu noza kwethu uSabelo. Angiboni ukuthi mhlambe kusakhona isazoba khona le nto inkinga leyo ukuthi ama players esimanje lawa aswabona manje dlala manje compared to ama players lawa adedlala phambili. Angibona sizoba khona lenkinga leyo ukuthi ubone sekuthiwa umdlalo othile ayi inkosi yami useya yabona sekuthiwa ayisekuyakhalelwa bandla cela nisupporte nicela ini mhlambe leyo gap enjalo yini singa ensure ukuthi bangaficwa ileyo nkinga enjalo lama players adlala manje ukuthi noma kuthiwa siyazi ukuthi I career ye football imfishane kakhulu and into ngeke uguarantee ukuthi kusasa ungavuka usadlala mhlawumbe ukuvala leyo gap leyo yini engafanele ukuthi iqinisekiswe uyabona mangaye kuyibhola ukuranwa ngendlela yama mafia style sibe social yona kuphela indlela eyosusa umngcele empilweni zabantu. Please elaborate. Mangayekwa imafia style ukuthi kune boss mase khuluma ebani uqedile mekufuna ubani uzokuthola mengakufuni futhi uzophuma ku PSL same thing lento ade sisho ukuthi kunomdlali la who disclosed uTeko Modise ukuthi wagcina ukudlala ikuyibafana edlalela iPirate ama caps awu50 the time decide ukuthi uyakusanders namhlanje wagcina ngci ukudlala kwibafana watshela wathi wakuyiPirate ngekusadlala umdledlo wakumele ahambe neWorld Cup wathi wahlala phansi awusayi kwiWorld Cup. Yes imafia style iyona ephethe ibhola ibhlungu ngoba ibulala icareer yomuntu kanti yena usebenzisa isiphiwo sakhe sokuqala sokugcina akanayo omunye umlungu behind yena akanalo leli talent alisebenzisayo belingamsustain for umdledlo yini Innocent Mdledle namhlanje uTeko Modise kuthiwa kuzona lezi zinto azenzayo nokuthi abe rich kwi-English abe fluent afunda izinto akhulele endaweni zabantu abahlaniphile ngabe uyini namhlanje. You understand? Lo nto kuyibhlungu ukuthi si experience yenziwa i-team eyodwa ebese ikhopishwa yonke lama team lawa asephenduke ama broker noma ama agent awo. Ngoba kunama team asekopela lo doti lo. Uyangizothi ngithini? I-Chiefs noma ungayizonda noma ungayizonda is the only best team in South Africa enza ubulungiso empilweni yomdlalo. Uma ukuthi khona engabenzi mhlambe they are very few.
kuyakwenzeka abadlali bethu bathi bacela ukwenyuselwa imali uyakhumbula beChiefs baqothi kodwa uma ubheka babe sayinwe fair from i-development imali ye-development fair contract yabo futhi ayisho ukuthi izophela emva kwesikhathi esingaka kodwa kwamanye ama-team leyo contract ayipheli uzwa ngaye sethi iphelile uzwa ngaye sethi abasakudingi siphelileke leyo mhlambe president so into yosiza ke ngikuphende to cut matters short is to being honest and understand and realize ukuthi ibhola is a social activity thing akuyona into yokubenefitisa umuntu oyedwa yes akuseyona into yami ngumahaye mina ZN abantu badlalela mina ngoba nakho ngaqamba iPSL bonke sebezoba amazombi ngaphansi kwami amazombi amaningi la wonke lama team ase KZN la amazomba le eOrlando bonke abadlali bahamba baye eOrlando bayodlala khona uyayithanda iOrlando president ingoba ibulala ibhola lithi eKZN uyayithanda iOrlando iyanyofa ibhola uyabona mangakubalela wena ungacisha lento ongishoyo ingoba uyazi mangakutshela manje ukuthi this season thathe bani wenzani ofana ukuthi uMorem njengamanje udlala kwibhakadiya nje kwibhani uyadlala uyambona udlala kanjani akwekuthiwa uzinzile kumaZulu ebezoba yini amaZulu akanayo imaterial lapha because amaZulu ayaziya ukuthi ayithime kanje afuna ukuhlala ku status azosika uma ngafuna ukudayisa lo Morem lo kukabili bazomsikaza kwebandlana thiwa wena vele ulambile usuke KZN ahamba mfana shiya ibhlungu lonto le akwesiyeke icompetition nje iSundowns ayiyeke ungene emarket ngokwemali akasirani icompetition yebhola njengoba kwakwenzeka nje uTsepho Mlatiti kwenzeka abayiChiefs ivusela abantu nani yazi iChiefs njengamanje ayisakwazi uscout man ingihlekisile ukuthi iChiefs ngabatshela uyakhumbula ngikutshela indaba hamba uthi umedlale one game ngathini kule podcast akutshela ngathi uzonyamala ngokuphinda umbona ngoba iscam team yamthatha babe block iChiefs ngoba iChiefs yayithi ifuna umbuthumba gijima kuqala yathi iChiefs ifuna unduli bagijima kuqala yathi iChiefs ifuna apolice bagijima kuqala iChiefs isaxoxa noMbule yagijima kuqala bonke abadlali baphelelepi only one team so yanje singakhulumi ngawe uwena ozenza cheap uzenza itopic of the day why ufuna abantu abafuna abanye abantu iChiefs yavela yenze umhlola ke yavela bayeka na wonke labo cream abayitshela do cream hayilandela nje abanye abanganakekile Laba njengoba si struggle ukuthola uyaya Thore indaba zisho njalo laba abadayisayo singabazi noma baneqiniso ngoba iChiefs ayazi kusho lokho ungezwe sekuthiwa uvuka kusanda noma uvuka kuParade uyayatho ngoba iChiefs iphenduka ibroker yabo yona sebaqathela ifuna nalo scout iChiefs naku umgadli we lokhuzana wase nayi ile idlala nePirates kwiCAF yadla iPirates semifinal pyramid ubani umfana lo umayeli yes Fistos no Fistos sasimfuna vele thina sasixoxa naye lokhu open lokho inkinga sasingeke siwumeshe lo ya 45 million or 40 million sasingeke ngoba ibudget yethu yayishithi sathi no 80 million so if isothola u40 million umayela lo omunye lo wayethe 20 million ilulo yena ulo umayo ube u20 million ivalue yakhe so uma ubheka ukuthi nabadlali ukuthi sesisale lo 20 million oyedwa noma unyathu ufuna u20 Stellenbosch bese sifuna malini o 10 million ngovele ebhayi 11 bese sifuna malini so ngabe sinabadlali abangaka ngabe sinayo le quality esinayo njengamanje no so kubalekile ke ukuthi team irun abantu ngokwebusiness abacontractized ngokwebusiness abaneclue ukuthi ibusiness irunwa kanjani iChiefs ihoxa kufanele bisihamba syndicate yofuna futhi ke isisebenzisa system manje ma sifike kufuna une contract inqaba i team yakho ikiyeke iziphele contract yani iyenzela ukuthi i team yakho izobe isakudlalisa ujim ufit uzoza kubona usefit uzoza kade thina ngisho umdansana sasinqatshelwa baningi abadlali kodwa bagcine kuyona iKaizer Chiefs right njengamanje uJosta Dladla nje uyibiza ngelegend yeKaizer Chiefs kodwa udlala ama-season amangaka kweChiefs kwiSundowns uhlala iminyaka emingaka more than 8 kodwa umedlali akayibizi ngelegend yeSundowns because ayikho leyo nto leyo uzothi uyilegend kuphi khona because ngangayichaza athi iSundowns team entsha manje ifika noZola amahobe no efika noMotsep ukhona osanga khipha ngeke uhlale team engenamlado osanga movie Sundowns kuma titles league so far kakhulu ithina nje Kaizer Chiefs ubuza kanjani this season okay sizodlala this season that's the league this season sizodlala mfethu yabona ngoba sithi uhambo luthe nje lutho kuyosiza yona envelope yeSundowns ukuthi iqine ikhokhele labo ref laba abahlala emahotel ayo ngoba kunawo ref abaphithizelayo la uyabona uma ubuka la ema-airport uhlele airport ubuka bengiqala la season ukubona umuntu ogqoka ijezi leSundowns
ehamba no ref abawu2 engene ebhalweni beyo officiate igame ye Sundowns ngo3 ntambama ngo8 ekseni bahamba bo2 baba officiate ntambama edlala ntambama qala yaphinda 2 weeks to come nangu lo muntu futhi uhamba nalabana aza ngabuza ukuthi mina lo muntu weSundowns kwenzakalani naye hambe kuthi hayi phela iyone bakhokhela amahotela angazi noma kuyiqiniso ni lokho kodwa ukubona mina ngazibonela ngamehlo uma ufuna ukubona ungaya ngisho airport ubuka ama footage zabo uzoyithola lento ekutshela angiqambela ama tshente yakhona iSundowns bahamba nabo kanje uyedwa umdlalo umbonayo ukuthi uphunyukile ogibeni sephunyuka uyabona lokho usalazi emdlulu uyadlalisa ke lo mfana futhi ngiyamazi mina ngoba angimazi ngoba ngiye ngaba yimanager yakhe kuyiBeats FC ngibe yimanager yakhe i-team le yasemlazi Mates mina bengiyimanager yayo yena ewucoach sifike kanye kuyona 2023 so 2022 2023 besindawonye so ngimazi ngisho eJimini ukuthi la mfana kadlala ibhola udlalisa njengoba futhi uyalazi naye uyalidlala ibhola and second uyakufukuzela ukuba ucoach abasiyababona abanye abaphithize emaground we so far lokho ephatha amagame mhlawumbe sephatha amagame awu5 khona complain ngifisa sangathi bonke labo siwela noba bangabukela kusalazi imidluli bafunde ukuthi ibhola lirefreshwa kanjani hayi udaka wenzanga ama mistake wenzile ama mistake kodwa ibhola ngibone ekhule kakhulu ezingeni lapha angazi ukuthi umuntu oselector labantu okuthiwa o referee umuntu onjani angazi suke batshela ukuthini did you see nema champions last season yes khamba kanjani so far akuhambi kahle njengamanje ngendlela abafana bami ngibazi ngayo khumbula ukuthi DTC nomkhubo omubi ukuthi ke idlale ngescheme next year isihlakaze sonke iqale phansi so hlezi ukunikeza abantu abashithuba lapha so iDTC mhlawumbe imidlalo ewu10 emawuqala ubone ukuthi yipi team ezoba ngcono kuyiwapi awukwazi ngoba iDTC ithi suka nje ibisayinisa 15 omusha ikutshela ukuthi bonke sebeshawe iage so iDTC kanoma ubani iyekelela kahle siyobona late after 10 games 15 games ukuthi okay sibuya kanje expect kodwa thina njenge Kaizer Chiefs supporters we always rallying behind our boys thina city everywhere in South Africa we are at home njengamanje sesihambe sawolauncha ihome entsha Africa manje sinekha elisha uzobona kuzogcwala idata president message itsini kuma fans kuma Khosi fans phela umoya siyadliwa azidliwa thina singamakhosi ngoba sina lento ethi for life okay aswona ma always we are for life not always I'm not trying to interpret something but we are for life for life without life there is nothing siphile impilo vele kulungile ke president siyabonga kakhulu kuba nawe hoping to meet you again uphatha upapa wawa ngifuna nizile khonto ngifuna ukunibuza yona my game la eMabhida ngila studio umthinti uthi akaze 5 minutes nyana hayi papa uyotheleka na kanjani umuntu ofree ohleze khona futhi ke siya upapa wa ngithi uyena ngathini useyidini ye Kaizer Chiefs institution uyena osigqokisa amajazi papa wa yasigqokisa upapa yena unelibovu lendina sayidi hayi useno yelo lelekho njengamanje ngoba uyidini bese yalapha uchancellor uyobese egqoka leli libomvu so uyidini njengamanje uhlabele yelo lekhosi upapa wawa usifundisa to analyze the game papa wawa kakhulukazi ungabuki excitement ukumemeza kodwa ukuthatha amagama akhe uyohamba ibanga elide kakhulu and upapa wawo ukutshengisa ukuthi ka Kaizer Chiefs kuyacatshangwa kuqala kujuliwe asupportanga Chiefs ngoba silambile futhi asupportanga Chiefs ngoba sifuna udumo asupportanga ukuthi iwine indebe eziningi isiqede 10 years kanti sihamba neChiefs namanje siyiKaizer Chiefs thina futhi iChiefs ngeke ukukhuluma okubi ngayo ngoba sikwazi okubi ekwenzeka omunye umuntu sazi kuphela okwenzeka kuyona ayiyenzi lutho omunye umuntu ayifuni into azabantu kuphela angeke usibone silwa nomunye umuntu siyahlonipha futhi ithina abashayi bengoma nje stadium hayi ngizwa kahle mqeqeshi message ngenile ijali kuzwa kahle right thank you so much for joining us president loyoke that was president wamakhosi abalandeli bamakhosi eKZN uthi nje love and peace Khosi for life the Glamour Boys danko yes siyabonga kakhulu babukeli bethu emakhaya
Phinde futhi nisijoyine ku Durban Network Sports Avenue igama usithokozisa kaNtshangase. Ningakhohlwa ukusilandela kuma socials ethu ku TikTok page na ku Facebook page. Till next time. Okwethu ukuthi sithi nje abantu base Durban bonke Durban Network ongenayo ongayidownloadanga i-app ye Durban noma ongayilandeli ku YouTube. Kumele uyiquestion ukuthi uhlala kusiphi isifundazwe. Isifundazwe esinama millions of people esikwaziyo ukusupporta omunye. Siyakwazi ukubeka isandla sibe nesikhulu esithi hlangana Zulu. Namanje ngithi hlangana Zulu kune Durban Network. Siyabona. Thank you. Injalo indaba. Hammer,